Gogo nogobile, salukazi sempondo. Vuma ndoda yavume esiswini. Sandla sembethisa nomhlaba. Siyakhuleka madoda, siyakhuleka bogogo. Kusile makunje kusile ke madoda. Dotela Mshayiwezitha lona. Hawu ngiphethe abafana bomgodi ke manje. Ngiphethe abafana bomgodi, ngiphethe inyosi. Ngiphethe inyosi kukhoma live nazi. Zikhona esigodlweni phakathi. Bafana bomgodi laba. Ngiyabonga kakhulu kule ndoda yamadoda, mina lokho ngithi umadoda ngento aphekwa inkunzi ngaphekwa indoda yamadoda ngaphekwa sigadla senyama safila amazwi basamadoda siyakhulumisa umakhuluma kwenzeke. Ngiyabonga dokotela omkhulu, lamadoda wathumele izolo afike namuhla. Wathumela izolo omkhulu lamadoda kumanje ayafika namuhla. Ya, ayafika namuhla lamadoda. Na esigodlweni kukhoma madoda. Awuzweke. Madoda amakhulu siyabonga, siyabingelela gogo nogobile. Kusile madoda amakhulu, kusile makhehla. Kusile madoda amakhulu, kusile makhehla. Bafana bomgodi, singena kushuni weNyosi 2023. Shuni weNyosi. Phakathi esigodlweni ngamadoda ngiyakhuluma nawo la, madoda ami la. Ngiyakhuluma nawo. Ngiyawashukumisa manje. Ayangizwa. Hayi. Mina ngithi #ayikho inkomo yobuthongo. Ayikho ezibekho. Nayi number yami 067946957. Angiphinde 067946957. Bye bye, siyabonga.